uMengameli uCyril Ramaphosa uzobhekisa amabombo akhe eBrithani njengoba ethatha uhambo lombuso kulenyanga. Uhamba ke ezinyathelweni zabanye oMengameli bakuleli ababusa ngaphansi kwahulumeni wentando yeningi. Ngo-1996 uMengameli wokuqala walelizwe uNelson Mandela wavakashela indlovukazi yamangisi uQueen Elizabeth II. uMengameli wathatha izintambo emva kwakhe uMengameli Thabo Mbeki naye wavakashela ke eNgilandi ngo-2001 evakashele wena indlovukazi belu. Kwathi ngo-2010 owayenguMengameli wezwe uJacob Zuma naye wayesethola isimemo sokuthi evakashele esigodlweni iBuckingham Palace. I think that reflects the long history, the shared history between our countries, and indeed the modern day friendship and partnership. And that is what lies behind the decision that will be made to invite President Ramaphosa to make this visit to London next week. uMengameli wakulelizwe ke uzobe engumholi wokuqala nqa ozobe emenywe ingonyama yamangisi uCyril wesithathu selokhu athatha izintambo zombuso emva kokukhothama kwendlovukazi yamangisi. Ingonyama entsha yamangisi iseke yafika izikhathi eziningi ke lapha eNingizimu Afrika ngo-1997, u-2011 kanye no-2013. There will be a lot of ceremony. There will be a ceremonial welcome for the President on what we call Horse Guards Parade in the centre of London. He will inspect a guard of honour with His Majesty the King. There will be the state banquet on Tuesday evening hosted by His Majesty the King. Njengoba manje kuqhutshekwa nokuqinisa amaxhama okuxhumana kulamazwe, uMengameli Ramaphosa uzobonana ke noNdunankulu waseBrithani uRishi Sunak kanye nabanye abaholi abaqavile. Nomzwandile Mbethu, SABC.